Sanibona bafethu, nginekhehla lami lapha sicela ubaphe igama nesibongo. Bareki Scott wadikuku Scott wadi-muffin Scott wadinto zemnandi. Hey, Igama lami eh, Scott bafethu Sipho wakwa-Scott. so Scott bafethu la few hours ago ngishaye nge-surprise noma ngazi mfethu. Just check it out. Let's Yeah. check so oh my god. Oh my god. Come on. Bari kiri kuku kiri muffin kiri into zemnandi. Siphelezela umfethu lana uyahamba uya e-Durban ngeenyawo. Ngeenyawo 580 kilometer ngeenyawo. And akaqala ukuyenza lento le. Sazonyiwe. Ngiyabonga kakhulu mntaka baba. So wapakile. Yimi ngwabhakile. So Ispan sami. so abantu bebewafuna ke benza kanjani? Ekuseni during the week. Ekuseni during the week from 5 o'clock until from 5 o'clock ngilapha eDuduza rank eThema kule rank engale ku2 yangasithakani. Iphakethe lami lihamba from 12 rand until to 17 rand. So And then if the1 kaso uthola nge3 rand. ivanilla le ngithi. Ivanilla. And then this one It's all brand. all brand. Yebo. And then This one is chocolate. Sakhona ama chocolate. Sakhona amanye like angekho la ezinye inhlobo mhlawumbe oyibhakayo. Cappuccino, short cappuccino la. And then sazofana namanye ama-flavor futhi. Ama-event wawaphekela. Ama-event ngibheka ama-liters. Ama-event ngibhekela from 5 liter, 20 liter. I-5 liter yami kuba yi-120. I-20 liter yami kuba yi-400. 20 liter. And then i-10 liter yami kuba yi-200. Indlokozana wayishaya umshado amaphathi asikakawenzi but ukhona umuntu enginokusebenzisana naye ngoba wafuna umthini. Futhi wami all the best mfethu, all the best mfethu. Ngiyabonga futhi lapho singibonga kakhulu. Ngishaye nge-surprise dog. Siyabonga kakhulu bafethu. In few hours from now siyawalka bafethu. So if abantu bafuna uku-order kombushilo la, If abantu bafuna uku-order inamba yami 067 828 7611. 067 828 7611. Yonke indawo ngiyafika around la eJoburg. Around Joburg, Katlehong, eThembisa ngafika, and then around Israel ngiyafika. ngiyabonga. Shama delivery ngiyawayenza, siyamithana wifi or kuya ngawe nje, but sukhuluma emafonini. Ku-Facebook uba Facebook is Sipho Scott, but abantu bangithola kakhulu ku-TikTok Scott wadikuku, ku-Instagram it's one dikuku. It's one de.dikuku. Ngiyakudla la, ngiyabonga bafethu. Bafethu sixhumana nje kanje bafethu. In 10 days sobe sike Durban. Bless you. One love. Danko. Ngiyabonga.